Osanbona. Yebo. Yebo. Oy babo. Ma. Awu kodwa mnguni. Alright kodwa. Yaphila siyaphila phakathi kwayo. Ayibo wazi wangithakazela ke nama. Yazi wangithakazela kwavele kwashona apha ya. Ngathi sengiyabona nje sengifakele iyo ring. Ngithi mangihlangana nomuntu nje angibiza athi mama phakathi wayo. Kwasho kushayela sifubeni. Baba uhambe kahle kodwa edolobheni. Baba? Yebo. Wayungibiza baba, uma alright? Hayi ngikahle baba ngazi noma ukahle ngaqala ngikwenzeleni ngikunikeza amanzi noma ngikunikeza ukudla. Angazi ubaba ukupha ngakuthokozela kuqala. Ma. Yebo. Mina. Yebo ngiyakubona Gumede. Ma ngiyena uGumede, ma umakhumalo. Usuqalile kanjalo. Kodwa yini khondlo bakithi usuqala izinto zakho benzayo. Serious umakhumalo. Ma udlile namhlanje? Ngidlile baba ngidlile kakhulu. Ngidlile ngazi wena ngazi noma ngidlile la uphuma khona. Ayingeke kuzomela ukuthi ngihambe ngiyothatha amaphilisi. Uke waphuza amaphilisi akho namhlanje? Hayi konke kuhamba kahle impela ngidlile ngaphuza konke kufanele ngikuphuze. Kuhamba kahle yonke into. Pho kwenzakalani? Hayi cha ngijabulela ukubona wena nje baba masubuyile. Ma angiyena ubaba umakoti kwakho. Umakoti wakho. Uma wengane kangoneni. Hayibo kwahle Gumede hayibo. Usumakoti kusola nini wena? Ngaphela umyeni wami wena. Angiyena umyeni wakho. Hayi usokhaya wena. Uma kasipho sethu. Ukhona uMasipho sethu ongagqoka ibhlue. Ukhona umakoti wakho ongagqoka ibhlue angena igqoka ibhlue. Uyedwa umuntu ogqoka ibhlue la endlini. Dayigcekeni nje kaGumede uyedwa umuntu ogqoka ibhlue. Uwena mnguni. Wena phakathi awukhondlo. Okay. Yeyeye. So lento ingendaba ukuthi mina mama ngigqoka ibhlue. Indaba hayi akuhlupha ngilwa Nkosi yami angilwa ungangithathi kabi. Yabona nje kulonyaka ngishintshile kakhulu. Angilwi namuntu ngenza into yami ngendlela yami ngamukela zonke izimo engibhekene nazo. Njengoba usugqoka ibhlue nje usho ukuthi usuyindoda wena la. Angithi usuyindoda? Cha. Angilwi ke nalokho. Ngithobela lokho. Ma Nkosi yami. Ngithulile nje ngubuke ekseni. Uvuka uhamba ngebhlue ngathi hayi shuthi umakoti ngaphela ke umuntu kuyena uyikhethela ukuthi ufisa ukudlala ephindini. Kusho ukuthi kulento yakho nongone niwena indoda kahle. Angithi? Yazwe ma yidlishiyele bakithi mina bengingazi ukuthi kuzoba inkinga kwena makuthiwa ngigqoke ibhlue. Ngoba ungoneni lo ngize ngaye la ekhaya akaze ngitshele lutho ukuthi khona inkinga. Bengihlezi ngwagqoka amabhlue ke futhi uyathanda ke mase ngihamba ke sengigqoka ibhlue phambi kwakhe akaze ngitshele ukuthi khona inkinga. Cha akuyona inkinga sisi. Akusho ukuthi asizwananga kahle akuyona inkinga. Ngeke nje kuzoba inkinga uzoqhubeka uligqoke. Pho yini ma? Hayi anginankinga ukuthi ke senginenguquko. Njengoba phela usuthatha isinqumo sokuthi ube indoda ngithi njengoba ubhushuzela ngamabhlue egcekeni futhi usuyindoda ngokomthetho ke njengendoda ke abantu mabeqala benza lento yini indoda eyayakhele unkosikazi umuzi angithi kube kuthiwa ubusase umakoti nje ungone noyena bezokwakhela indlu la egcekeni acalutho wena usuyindoda usugqoka amabhlue njengoba usuyindoda kungone ngeke sakwakhela sekuwena usuzoqala upatanise ke njengendoda wakhe kodwa senguhlangabezile sekuzobalula nje kakhulu sengiqalile vele ngakuthola nendawo uzobusa usacashe kuyona isikhashana usahlanganisa amandla ukuthi wakhe indlu. Mina ngisibona isidingo sokuthi siqale phansi sakhe la ngithi ungoneni wayakhe indlu. Hayi cha eyami leyana sisi. Eyami asikadidani ungoneni wayakhela mina. Wena fanele ungoneni wakhe le yakhe eseceleni. Kodwa ngoba ngathi sekulate kakhulu usuvele usuqalile usuyindoda. Wena usungangigqimuza ngisho nangenqindi kule yandlu. Sengiyakhipha sisi. Usuzohlala la. Uyangixosha? Angikuxoshi Nkosi yami egceke uzoqhubeka uhlale la ekhaya. Kodwa nansi indle yakho. Yiphi yona le? Yebo sisi. Indle nje? Hayi inje isashona yashona inje sayi lo ntunja yashona nje ngaphansi kwezimo engizobe ngichaze ngelingilanga kodwa silayi lo ntunja nini so ekutheni inje ayisekho uzohlala kuyona ke lendlu ngithola ifale nje mina efile yaba kuyangeneka lana ukuthi bekuyindlu enje akuthatha usho ukuthi wonke lo kanti uyabona wonke nomhamba la endlini yakho uzokuhamba uyabona Ngiyona indawo ohlala umuntu le. Ayona indawo ohlala umuntu. Shutho ngizamini isilimo ngaphela nakho ngiyakwazi ukuhamba ekhaya. Ngathi uyangibona. Ngiyahamba. Wena uzohlula yini? Bese kuthiwa lala kulala kanjani? Hayi kulula phela ukulala. Vele into zakho zokulala yizo lezi sisi. Ngizolala nje. Hayi uzana necala. Hayibo ma userious vele? Asi ngiyahlala. I can't believe this. Nobahlangene wayehlala la kazibe nalutho bahlangene wayelala la. Ubahlangene ngoba yinja ma yinja.
Cela siyeke indaba abahlangene ngiyalimala uma uthinta indaba yalontunja ngiyacela. Yabona? Yabona kahle. Okay, mase kuthiwa kufika ungoneni. Hayi. Kulula lokho futhi ngoba ngithi. Nani ngoba. Uyambatha? Nangu ungoneni lapha phambi kwakho. Ikuphi inkinga? Uyadlala. Uyahlela. Usipho sethu bese ngimbeka Ingane nizoyifaka la. Ungavuka futhi uyigone ingane. Angithi uyabona? ngilale ngigona ingane. Indlu yakho leni awungeni. Ngena. Awuqala ume nawe sibona. Ma, Linganisa indlu yakho ayibo Ma, umuntu you athi serious? awulinganisa indlu wena. Ngena qala ungene kanjani? Angithi uyabona kuzogeza noma ugeza. Noma ugeza uyageza lana. Angigcine. Funa nanouvale. ufuna ngingenela mina? Makoti ngena endlini ayibonanga umakoti bopha. Aw, Bese ngiqalile ngakuzamela indlu. Ima usalwa nami. impilo wanami. Ngene endlini Angeke mina ngihlale mina lana angeke ngikwazi. Umakoti. Ngena nguvalile. Hayi ngeke. Manje uyangivalela phakathi. Hayi. Wenzani? Ngiyalonto. Hayibo, kwenziwani la? Hawu, umakoti ngena endlini yakhe enje. Usephuma indlu. Useqala ukuyimela. Matha izinto zasayo. Kanjani? Yini lento yenzayo? Ngikhipha umakoti usefuna uqala ukuyimela. Engathi useqala Uphuma lu, right? Hayi ukuthi ngifuna uqala ukuyimela. Uma uyangixosha endlini uthi angizohlala la endlini yenja. usayimele sisi. Uzothini ngonene uma wenza lento? Mawukuthi incane usazokwazi ukuyinweba ngoba usayindoda yena. Usayindoda. Awuthi uyambona uhamba ngamabhlukwe. La ekhaya intombazane ayiligqoki ibhlukwe. Angiphathi kumakoti. Angibonile kodwa kusena awuzange usho lutho. Ngishilo ngathi ngisayodla ilunch nomngani wami. Awuzange usho lutho. Ngithulile phela bengithi usufuna ukuyimela. Utholani mengaba ufuna Ngishintshile mangilwa nithi futhi ngumuntu omubi noma sengithule sengumuntu omubi. Yini lento yenzayo ingane yabantu? Vele fanele lapho indlu yakhe. Wadla bahlangene nje ngoba ufuna ufaka lengane yabantu la. Bahlangene. Mama sibe sengizocelwe kwakho. Angiyi kwami. Ngibuza ukuthi wena wadla inja ngoba ufuna ukuthi lengane yabantu ihlale la kule Sithi mina osodliwe olandelayo. Hayibo. Izinto zenzayo makatha. Ngidlanga sisi. Thina sazi. Yeka leyo nto oyikhulumayo. Kade ngangitshela ngathi ungaloku uyichaza ngoba ayikho into oyichazayo. Izinto zenzayo. Ufuna ngiboya kanjani makoti kwami Bhem kodwa uyazibona ukuthi unjani. Masukhuluma indaba enje. Uyazibona ukuthi unjani. Wekoti kwangesiyona ilontunja leyana. Kwakuyimbuzi. Kodwa wena unganakile ubuka ngamehla gijima wakwazi uyitshethi yinja. Kodwa ke bengingeve ngithi mhlambe ngisho kanjani. Yazi wema mina ngine-solution engcono. Kaze ngaphoxeka. Angithi uthe ngingakwazi ukuhlala la. Kuyahlalela. Nongoneni naye mefikile la. Yebo, nokupheka ngiyakwazi ukuphekela la, ngigezele la phakathi. Asiyenze ibelula ma wami ongithandayo. Kuze kukhona izinto. Wena uzobuya uzohlala la. Mina Angiswanga. ngihambe ngiyohlala endlini yakhe we yindoda yami. Hayi makoti. Uyabona nje bengafanele kuze kufika la kulezi. Ufuna ukungixosha? Hayi. Angixosha nawe uthi awungixosha. Angifuni ukuthi kuze kufike lapho. Ikhona indlela ukuthi nikwazi ukuyenza lento ukuthi nihlale phansi nikhulume uma wakho lo akutshele izinto angazithandi ekhaya lakhe ngoba kukwakhe la njengoba ungonene akhumuzi wayekhayela yena njengonyoko wakhe uyayizwa into engishoyo wayekhela yena njengonina unyoko nawe manje ke mangaba sekuzoba khona lokukhuluma kunje ngeke bantakwethu ngenihlalisane kahle Akangene besalinganisile. Uyabona ukuthi ngilalela Angithi yona into engikhulumayo ngithi hlalani phansi nibonisana ngezinto ongazithandi ukuthi zenziwe emzini wakho Mama Smith uyanqanda nikohlala lapha kwaNdlovu. Hayi angiyi kaNdlovu Indaba zakwaGumede. Angiyi kaNdlovu indawo zakwaGumede zibolile zinje Ungenaphi mase? Ngiyangena sengingenile nje Ngilungisa umuzi wami la. Hayi ulungisa umuzi kanjena wena hayi phansi ke manje makoti ngifuna ukuthi uyenelana ngoba enye into engiyibukayo inyawo lana singabhodloza lana uyikhiphele ngaphandle bakuthi siyeke lento ezikhulumayo siyeke avo ngiphoxa kodwa yazi kodwa masibisi uyawubulala avo ngiphoxa uyawubulala uzokubulawa wena uzwa wena la njobe sehamba ngebhluk ngizophambana emapassage nomuntu ohamba ngamabhluk ukunake ukuthi wena uyakhathaza kugogo makhona izinto azishoyo kuwena ongasandi lezo zinto manje uzenza kule ngihlele ngikuza ndithi yeke lento masibisi ngicela umthathe ke uhambe akhola iyakhona akhola iyakhona wena yini into efuna uyenze wena ufuna utshele indodana ukuthi mangaba lo mntwana wabantu iyamthanda ayimlobo labo makoti la ekhaya ngokuphelele bese wena umtshela imiyalelo yala ekhaya kaGumede ukuthi angikhulumi kakhulu masibisi angizwana nento ezikhuluma manje izinto zakho zenza uzikhuluma kakhulu nje ngiyamkususa eduze kwami nje masibisi awubazi umsusa eduze kwakho mawususa eduze kwakho le ntombazana ukusho ukuthi ususa ungoneni
Uzokumela lo? Ngicela ukupha Uzokumela yini ukususa ungoneni ethi uzokwazi? Akasuka ungoneni. Mina ngizomtholela Oh, iphela ungoneni uzosuka ethi amabhlukwe. uzotholela wena. Anginamakoti ozogqoka. Uzotholela wena njengoba wahlula ukuzitholela yakhe indoda. Ungoneni ngibona ngigqoka ibhlue. Asambo namakhulu uyaganga Hamba wena. nawe kwakhe. So usuyogana umbongeni Cha. Yaka zonke into ezikhulumayo ezisangene. Umsabi phona aqonda ngasendlini. Uyomngenisa kiphi indlu nebhlukwe? Uyabona wena. Ngithi umyekile waphuma kuyona le yandla egqokile ibhlue. Uzokusangana. Masambe ngikwenzela itiye lapha endlini. Hawu wosi ngane ufuna ukwenzela itiye yasangana. Ngifake namasponzana. Awu magayi. Awu ngangazi ngiyofaka buhlungu kanjeni. Bazongibulala. Hey, wemakoti ngathi ngiyaquleka. Uzakhona itiye endlini ma. Ngiyaquleka nginakeni. Kanakha umuntu akananga ngisho noma equlekani. Hey wena. Aniphendula ungani ngibuka ukuthi ngiyaquleka, aniboni ukuthi ngiyaquleka, ani ngizosho ngimemeza. Ngizobela ukuba iketele. Sizowangcolela amahala nje. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile, laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nani aniboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Ngabhayini.